nomsebenzi ongenako ukuqondwa, umsebenzi waseKalvari, umsebenzi owathi enguThixo wehla wamfu Johane ethi ulizwi waba yinyama, uba yinyama nje uzothwala ihlazo angenalo yena, wa-adjusta from being God wazoba umuntu. Namntu lona othwala isono sakhe, umsebenzi ongenaqondwa, umsebenzi othi esehlile njalo esebethelelwa kwathi umuntu owayenesono incwadi yamagama ayayimangale wabethelwa kwange nayo, umsebenzi ongenako ukuqondwa, umsebenzi wamsusa kwesakunene enguThixo wehla. Wabushiya ubukhosi, wayishiya inkazimulo yakhe, wambatha inyama wayembatha. Umsebenzi ongenaqondo, wazobuyisa umuntu obona engekho yena. Wathi yabo ngiyavuma, yabalutho inyoka ithi ngangikuwe nginguNkulunkulu, kodwa manje ngingani ukuthi ngoba yibe ukuze babuyisane kanye nawe. Umsebenzi ongenako ukuqondwa, mawudunyiswe Nkosi kuzibe phakade, indumiso ingasuki kodwa kube yindumiso yaphakade. Ngenxa nje yomsebenzi ongazange waqondwa, yingakho ngithi unwele njalo wakhithikazi boldness.
Jesu. Mkhulu uKristu Jesu. Ikulivana. Umkhulu ongakithi kunosesweni. Singafika izinto zifike izinyama kepha ngaphakathi kithi mkhulu. Ingakho nithi sinekwasasidalali noma ngabe umuntu wangaphandle bulaluleka kodwa wangaphakathi kenza imithi day by day. Ingaba kwachitheka igazi. Ukhona hlezi onyusayo imihla ngemihla. Futhi noma sewuphamba kini uyazi indlela. Athatha uNkulunkulu eyilona inkemba athi ngiyaqeda la athi baba ngasifela leso. Nomusa nami. Umusa owakulanda ungekho ngwele wakudose bungweleni wangweliswa. Akudingekanga ukuthi uze msulwa ukuze umusa uthole. Umusa ubususa engoleni wakuletha kumsulweni. Umusa esingenisa ngisawuthenga nangezenzo zethu. Umusa owafikela iRahabi iprostitute wafikela uMaria evirgin. Umusa ingakho uMaria engeke aze athi ingoba ngangisigcinile ngoba noRahabi wayithola lo musa yahlenga indlu yakubo eliprostitute. Umusa Stefane egcwele umusa namandla. Umusa okwenza ukuthi ungabheki lento izwe liyenza kuwe kepha kusuke kuvuleka izulu